Sanbanani, welcome back to my channel. Welcome back to Umkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu guys for joining me. Thank you so much for tuning into Umkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike video, uyishare njalo. Mangabe namhlanje awuka-subscribe, please do so. So yeah man, you guys ungakhohlwa ke nokungaskip lawo ma-ads mangabe ayadlala ke during the video. So kule video you guys ngithanda ukuconcentrate kakhulu kubaba uBhaka, ubaba King Bhaka wakanzama. Uye waphawula laphana sekudlule umama uZanele Mbokazi, may her soul rest in peace, may her beautiful soul rest in peace you guys. Ngikuthi nje kuphawula kababa uBhaka laphana ngikuthande kakhulu you guys, so ngizothanda ukuthi ngi-upload i-video yakhe lana. Ngicela ungahamba uyibuke uyimamele you guys, exwayisa ngokuthi uma umuntu egula njalo egula umkhuhlane ofana nalo oyi-cancer, especially nje umuntu mase kuthiwa i-cancer isisesimene esibucayi njengoba kwakushiwo ukuthi umama une-cancer and ku-stage lesi siphezulu esesiyingozi, kuba khona abaprofethi abeze bezothatha ama-chance ngoba vele bayazi ukuthi mangabe ugula i-cancer and sikulesi simo kunzima ukuthi umuntu aphile, bese beza bona ngegama lokuthi uthe uNkulunkulu. I think uchaza leyo nto leyo ukuthi kuba nama-chances abasuke sebethatha ama-chance bethi bona bangabaprofethi bathunywe uNkulunkulu. Uthe yena for sake yaxolisa you guys, yona nto la yabona uma ungayimamela ivideo ungathi yimi ngisho kusho ubaba uKing Bhaka wakanzama you guys uthi basuke bethatha ama-chance ngoba sebazi vele ukuthi i-cancer mangabe sikuleso stage isisesimeni esibucayi, anything is possible. Umuntu ebeseseza yena ethi uthe uNkulunkulu vula ukhozi. You guys ngicela ungayizwa ngami ngoba nizothethisa mina kanti ngicela umamele ke ubaba uBhaka kokwakhe. Igama nguBhaka isibongo wakanzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta uBhaka udakweyini ngingqone ebhuqabhuqimiza abafokazana ngotholodwa likamentshise thuluzi angihambi nalo ngilifica insimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwadugwadwa ayikhulule ngumfuka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ugelezayo ngabonakala amanzi aqhamuka phi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya ofokofo kangize ngempatha mina gcwala ngakufakela nangu sikisi bafethu kulomhlaba esiphila kona ayikho into ebaluleke njengobuntu. Kulomhlaba esiphila kuona ayikho into ebaluleke njengeqiniso. Iqiniso lilodwa liyamkhulula umuntu. Ubuntu bubodwa buyakwenza ukuthi uphile isikhashana impela nje uthi ukuphila. Ayikho and abantu ngiyacela ukuba konke yayishiwo kuthiwe isiguli nesifo esiphethe isiguli kumele kube imfihlo yesiguli nodokotela. Ishiwo loni liyonto ishiwo lo ngoba usukungazi ukuthi ubani osizakalayo uma kuthi uyagula, udokotela kufuna kufihle ukugula. Uma sekufika abantu ke kunezinyanga, izinyanga kumele zisifihle isigulo nenkinga zomuntu ukuze abantu abakujabulelayo ukuthi wena usenkingeni bangayitholi assurance, ukuze abantu abakujabulelayo ukugula kwakho bangayitholi assurance, ukuze labantu abathi bayahlola ngoba sebezwile ukuthi umuntu uyagula ukuze bangayitholi assurance. Uyabona yenzeka imistake lapha odabeni oluthinta uZanele Mbokazi. Kwangafanele ukuba ngempela kodwa phela uyabona uma uphatheke kabi ufuna isupport abantu cathi bonke bazokusupporta ngokweqiniso uzosho wena honest ngoba uthi wenzela abalaleli nabalandeli ukuthi baqonde ukuthi isimo sibucayi ukuze kutholakala imthandazo kanti khona nosomathuba. Bafetha akekho umuntu ongazi ukuthi i-cancer iyingozi engakanani uma ngabe sekwistage esithile, kodwa ngeke umuntu obanjwe i-cancer esekwistage esiphezulu uye kuyena uthi hayi
wena usuzofaka imali. Ngoba even odokotela kuqala babekwazi ukusho ukuthi uzophila insuku ezingaka. Umthetho wodokotela wayilwa leyonto ukuthi no, lonto igcina imnika ingcindezi umuntu, igcine ilekelela ukuthi ashone uma esazi vele ukuthi istage akusona sekhetha sizombulala. So uyabona ukuthi kugcine kuputshuka ukuthi uZanele Mpokazi uguliswa icancer and istage sakhe siphezulu. Kwakumele lapha wonke umuntu aduduze leyanto okwathi bengabe uSigujane yizwa ukuthi istage esiphezulu wagijima wathi uyayihlola iyodwa leyanto iyayieda ingcindezi kuZanele Mpokazi. Waze washo evuka wathi hey khona inyanga ebisingihlinzele ebini ngisesibhedlela ngoba isizwile ukuthi ngibanjwe icancer ekwistage esibucayi. Yabona mfowethu, noma uyobona umuntu egula, ngiyacela mfowethu ubone ukuthi isimo akusona sibucayi. Ngiyacela enza ubuntu, letha amazwi empilo. Ungathi uthi unaye umuntu egula bese uyaphuma bese uthi hayi useyahamba emhlabeni. Ngisho mfethu leyonto ngoba lezi ndaba ziyaputshuka, izoputshuka ifike kuyena ukuthi hayi thiwe wena usuyahamba emhlabeni, bese leyonto izohlangana nalesifo esimgulisayo. Mangathiwa ke ngokwami bafethu ningayimemezeli igulo zabantu ukuthi baphethwe yini public, because khona osomathuba abacapitalize ngaliyonto. Wakwamzwaphi uNkulunkulu othi vula ukhozi? Mhlawumbe ngiyichaze lento yasekhosini bafethu, ngiyama ayikho inkinga esokhosini FM. Into ekhona i-competition yabasakazi basokhosini iphezulu, kanti umuntu unezinkinga zakhe eyisuke zimshaya ngaphandle komsebenzi noma kubo noma leqhamuka khona noma empilweni yakhe. Uma efika i-competition tight la bese lezi inkinga nazo zisizakala because kune competition, kodwa hayi ukuthi okhosini khona umuntu othatha. Ngisho ungalandela wonke umuntu oke wadlula esemsakazweni, mawusulandela uyathola ukuthi ube nenkinga nendoda yakhe, ube nenkinga nefamily yakhe, ube nenkinga nabantu bakubo, ube nenkinga financially, ube nenkinga efunwa abantu, ube nenkinga kunje. Uyayithole mosulandela uba akuzona inkinga zasokhosini, inkinga eqhamuka nomuntu. Omunye umuntu azaphume ethi uzama ukuyoqina ngoba ethi ufuna ukuqina, ama programs anamandla atholo uyena ufuna ukuqina, agcine ethatha izinto eziyingozi for yena. Abanye abantu bakuma toxic relationship, wena umbona lapha kanti umuntu uhamba nomthwalo wasekhaya lakhe uza nawe emsebenzini, bese lo mthwalo sewuyiveza ngoba phela uphambi kwabantu sekuthiwa Ukhozi FM. Nibonile ngishabaculi bafethu, ngishabaculi bathwala imithwalo emkhulu yeinkinga zakhona, kuthi usedlulile umculo kaMaskandi. Khona unyaka nje lake kwadlula khona abaculi bamaskandi engathi kuyabhutshwa, kudlula abaculi behip hop, kudlula abaculi. Uzothi yini la? Uzothi industry nenkinga? Akuyona industry bafethu, umuntu onenkinga. Ingakho uma ubheka labasakazi kakhulukazi emaredweni engazi ukuthi nje mhlambe like engathi mawumlandela ungaziboni inkinga eziningi engemuva kwakhe, because uyabona nje ngicela ukwenza isibonelo ngomsakazi ngazi kahle ukuthi akanankinga kakhulu. Uyabona nje mawubheka uTshatha akanazi inkinga eziningi ekuthiwa zithinta yena mhlawumbe nonkosikazi wakhe ngoba umuntu open nje, inkulumo yakhe uyakwazi ukuyikhuluma nje, futhi makhona inkinga ekhona uSthathu unesibindi sokuthi aphumele obala aphinde ashiye futhi. Uyabona, aphinde ashiye futhi. So abantu abafana noTshatha abakwazi ukukhuluma, bayikhipha into noma kuthiwa ihlazwana, asithathe isinqumo sokuthi ngiyaphuma la, akayivaleli into ngaphakathi. Ingakho babone ngathi baphila kangaka, abaphili ngamithi oTshatha bafowethu.
Uthatha kunalokho ubhilivela kumthandazo nakuJesu ngezinga eliphezulu. Ngeke umfice nje uthatha kuthiwe hayi ke uye kuleya nyanga uyokhotha uyoncinda wenzane umfice ethandaza neBhayibheli lakhe. Kodwa mbuka uphila kangakanani. Yini othatha abangahlasela? It's because izimpi ezingemuva zilimited aziziningi. Zibuze mfethu nawe lapha emsebenzini wakho la ukhona ukuthi izimpi oyishiya kwakhe endlini zingakanani. Umuntu wesifazane mfethu zibuze ukuthi ugcine nini nje ukuya enkonzweni yekamelo nendoda yakho. Uyindoda zibuze ukuthi ugcine nini ukuya enkonzweni yekamelo nomkakho. Uma sekuphele 1 month anihlangani ngenkonzo yekamelo ikhona inkinga kulo muzi. Noma ningayimbambatha phambi kwabantu but izonishaya one day because you are no longer making love, you are only making hatred lekhaya. Zibuze mfethu ukuthi kuyenzeka yini nithi niyathandana phambi kwabantu sekuphele 6 months anihlangani ngokocansi, abanye kuphela ngisho unyaka. Kunamaqiniso angakhulunywa agcine enzani, agcine enza umuntu kungathi uphila yedwa kodwa enomuntu igcina ishayisana imoya yabantu. Mase kuqhamuka ama-fake nyanga, fake pastors, fake everything, zizofake ngisho nokuhlona. Ngimile namanje ngiyasho ngithi ngiyacela mfethu ukuthi la ukhona uma ngabe kunesifo naso isifa sibe between wena nomuntu okulaphayo, ungaphumeli public utshela umphakathi because abantu banenhloso ezingafani. Amazwi okuphila lawe engwalethayo ikhensa bafethu umdlavuza uma usuka istage esibucayi vele impilo yaleyo muntu isuka isidlekile ngaphakathi. Kodwa awukwazi ukuthi ungaphumela obala uthi uyahlola umuntu uzoshona ngoba usuzwe kuthiwa istage esibucayi. Ifuna umduduza umuntu, umnikeze ithemba, umnika amandla ukuthi usungaphila because ithemba lilodwa liyakwazi ukumphilisa umuntu. Kodwa mazophumela obala uthi hayi uzofa ubani. When uyophila ingunaphakade yeni Satan. Ubani wena? Ukhumbule mina umsebenzi wami yini? Ukulwela abantu nokuthi makukhona inkinga ekhona ngicazulule. Ingakho noma yinini makuthiwa khona into ekhona ngiyobe ngizongena kuleyo nkulumo ngizoyilawula ukuthi nje. Ingakho makuthiwa kunesimo esenzakalayo wena onyanya ofokofo, makuthiwa kunesimo esenzakalayo umphakathi ufuna impendulo, ngiyohlala ngizongena mina ngizocacisa kwenzakalayo. Makuthiwa kunezinto zakamoya ezenzakalayo njengale eyenzeka lapha eMsinga. Le ndaba yaseMsinga baba akuyona okunwayisini. Into le yababa ethinta umphakathi ngesimo esenzakalayo. Lapho umphakathi kumele uvikeleke. Awukwazi kuthiwe ungayithinta indaba yaseMsinga wena ungenwe yidimoni lalento elwa nomphakathi. And le nto yaseMsinga leya as long as ufuna umphakathi wakhona mina ngizofika ngizoyilawula as long as makuphila umphakathi ngoba yindawo isivezile. Vele inkinga iba inkinga ngoba seyivezile. Uma ingakayivezi inkinga, yonke inkinga leyo isuke isalawuleka bengabe kayivezi. Kodwa mayisivezile inkinga yila kuqala khona ukuthi ke iqale ibe inkinga because inkinga seyivezile. Ngikhuluma kahle ngoba angekho le damini namhlanje. Ngila emzini wami. La emzini wami esilungwini. Ngihleli khona. Ngifuna ukuthi nje emndenini. Funje dudu emndenini wakambokazi nowakaNkombule. Bese ngithi kosomathuba. Osomathuba amathuba bawathola ngoba ayo. Ngicela ukubuza ukuthi la ukhona umngaka. Waqala nini ukuzwa ukuthi isikole nesikole esikhona even wese emalokishini nakhona kuma suburbs zikhona izingane esikoleni ezisuke zizongalawuleki. Zikhona izingane ezisuke zizobhema esikoleni, zikhona izingane ezisuke zizophatha izikhali esikoleni, zikhona izingane ezisuke zizohlupha othisha esikoleni. Zikhona izwa ngami. Ngeke ngelinye ilanga ukuthi uyahlola uhlola ukuthi
khona ingane ezophatha umbese esikoleni. Vele ingane zayiphatha imbese ezikoleni madoda. Ngeke baba, kodwa ngelinye ilanga usidididi angaphumela obala athi ngiyahlola khona ingane ezophatha umbese. Vele ingane ziphatha umbese, iphatha izinsangu, ziphatha ogwayi. Othisha vele balwa naleyo nto. Vele mawuthisha ulwa ne-bad habit yengane. Vele ingane ayimthanda uthisha ophazamisa lempilo yayo eyiphilayo yobusathane neyobukhothene ezikoleni. Kodwa lingaqhamuki ihlathi lika-17 lithi lihlola ukuthi ngelinye ilanga khona ingane ezophatha umbese, khona ingane ezoxabana nothisha. Vele ingane bosi ziyaxabana nothisha. Manje konje kube yinini abantu bekhohliswa benziwa izilima. Isiphi isikolo saziyo even weselokishini ngisho emakhaya ekuthiwa isikole esinengane ezihluphayo isiphi? Ngelinye ilanga mawusuza inyoni ithi iyahlola khona ingane ezohlupha, ihlola masimba amani. Tshela mina ukungibhaka xa yakufakela. Ingakho nje bafethu ukuthi musana ukudlala abantu abayintsheti bayazi, abanye sebephuphile bazama ukuvuka ngamaki izinsha. Uyabona mase kuthiwa indlala, sekuthiwa udlela umuzi, sekuthiwa udlela umuzi, wadlela umfazi, wadlela imoto, wadlela yonke into baba, nengqondo yahamba. Mawudlela umuzi, udlela imoto, udlela umfazi, nengqondo yahamba. Engathi ngadliwa kodwa. Manje labantu abadlela yonke into umqondo uvela ubhayize azokhuluma izinto abazi kahle. Ningixolele bafethu ukuthi nje izinto ufuna zingene endleleni. Uma singazifaka endleleni akekho ozozifaka. Ngoba umsebenzi wethu uthi ukufaka izinto endleleni. Umsebenzi wami ukuthi makuthiwa khona into enenkinga ayibe sixazululo. Makuthiwa khona umuntu ofika kumina enenkinga angithi sixazululo. Ngeke ngithi kumuntu uzeleni unenkinga bekumele sengenankinga yini. Ukhulumeleni ngale yanto esibonakele, funa ngikhuluma ngento engabonakele yini. Ngoba phela funa silethe sixazulule into ehlukumeza umuntu. Usek kuyimanje siyakhala ngenxa ye-cancer ebesuka istage esingavumelekile ethatha umama wesizwe. Weza usathane wasizakala kwazothi khona umuntu ozoshona. Ngoba senza ukuthi ikhethe kwi-stage samkhuza sathi akushiwe kanjani. Musu uyikhuluma ngoba umuntu ongaNkulunkulu. uNkulunkulu unecebo ngomuntu. Unecebo uNkulunkulu ngomuntu. Lapho ikhona isha ihleli igade ukuthi nangu kuthiwa unekhensa isengiyahlola. Baba. Hey. Kulungile angibambe la. Ngoba vele ngilungisela u-October lapha eDamini. Zonke indlela ziyakhona eDamini lamakhanakana. Mawungidinga inamba yami bayebalo abanye bethi ingayishwi inamba. U0798130260. Uningixolele bafethu. Angiqondile ukuthetha, angiqondile ukulwa. Umehluko nginyanyile. Uma nginyanyile mina baba, there is no one who can ever stop me. Ngoba angifuni mina abantu umuntu ezocabanga ukuthi abantu bazinyoni la ngaphandle. Abantu bahlakaniphe kakhulu baba, banamadlozi aphilayo. Ngitshela isikole esodwa osaziyo ongakaze kuthiwe kubanjwe ingane nogwayi, kubanjwe ingane nombese, ingane ayimhloniphanga uthisha. Phalenja eyabithi iyahlola ukuthi khona isikole ekunengane ephatha umbese abasimba abantu la. Lenja ezwa kuthiwa khosini uzanele unekhensa ekwistage esibucayi. Iyasuka yenzana isilimo ithi sekukhuluma uNkulunkulu wathi vula ukhozi.